Ngena. Umnyango uvuliwe. Uzizwa njani sisi? Ngiyaphila. Ngizelana ngoba sikuthola ngokuxoxa. Yeah. Selokhu ngafika lana imoto yakho bengayitholi kahle. Sisi. Ngiyathemba ngifika ngesikhathi strong. Ubuthe uya kwenye indawo enkathi ngifika lana. Yeah. Noma nje ufike ngesikhathi esibi. Kodwa ke kulungile. Uba ufona phela nawe muzofika. Okay? Ukuthi nje mina noVikrant besifuna ukuya ezitolo yazi. Iyona into besikhuluma ngayo ngalesa sikhathi ufuna ukungena. Yingakho nje ngivala isicaba. Ngiyathemba angikulimazanga ngokuvala isicaba. Angithi siswami. Cha sisi. Ngizocasukelana. Ukuthi nje yazi uVikrant akathandi kube khona umuntu ongenayo masaxoxa ngicela uqonde. Yekela. Asikwazanga nokukhuluma nje ngenkathi sidla. Uyabona nje. Kade ngingeve ngimatasa phela ngenzela wonke umuntu yonke into nje. Kube ukuhlala ke nje ayi wonke umuntu sengibuza imibuzo eminingi. Ngiyekele lokho. Manje kangithi uthi sengishintshile. Vele. Sengishintshile. Angisesiyena nje okade siphande. Sengiudalvi. Wena kodwa uyena okadalva ngithi. Yingakho ngikucela dadewethu. Hamba uyolala ekamereni leyivakashi. Ngiyakucela. Amazwi ami awakucasula ngithi. Cha sisi. Ngizocasukelana. Ngizoletha uVikrant la. Ngiyabonga. Buka, mina ngiyaphuza ukuvuka kodwa ke ungahamba noma ungangibonanga. Okay? Good night. Good night. Wena Hayi hlala. Wena ubungicela uthi ngiyolala phezulu kodwa bekumele ngiqale ngifunde kuqala bese ngimtshelile uMonica ukuthi Ubengakufuni lapha phezulu angithi, right? cha akukho njalo ngisho ukuthi Noma kunjalo mina bengingamazi samncane. Yikho ke nje ngifuna ukwazi manje ngaye. Awungitshela. cha akukho njalo kangempela kodwa yena unenkani akathanda ukushintsha. Yini angaliphendula ucingo? Cha asikho isidingo sokuthi sikhathazeka ngithi udokotela wena. Yazi lana nginesicelo. Ngicela ukuthi ungamtsheli ugogo ngesimo sempilo yakhe. Angeke ngibatshele. Ayibo Nkosi yami. Kungenzeka nje simtshelile uManasi ngalento. Vikrant.
Kade phela ngikulindile ekamereni kanti usozama sekwenze njani? Ngiyabuza phela ngitshele. Ungamela ukuhlala la ukhulume naye kunami? Ngisho ucingo lakho Vikrant awuliphenduli. Ibig silent. Kulungileke. Asambe sithando. Ukuthi nje kade ngikulindile ekamereni. Ingakho ke sengizokulanda sambe. Sisi, ngicela uvuke. Wena, Good morning. Naliti. yazi angavuki na kahle. Usulokhu ngilethelana namatiye. Ukube bengilifuna bengizoya ezantsi. Ngenze njalo vele zonke insuku. Yazi. Ngikulethela itiye ngoba bengafuni wehlu ezantsi. Yini kwenze njani? Kuthi buyisa yini? Sisi. Sisi kwenze njani? Awusizwa kahle yini? Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke DRC Channel 169.